Siyafunda bazalwane incwadi kaNumeri chapter 21 soqala ku verse 4. Isihloko inyoka yethusi verse 4. Basuka entabeni yaseHori ngendlela yolwandle olubovu ukuba bazungeze izwe lase-Edomi. Inhliziyo yabantu yaphela amandla ngenxa yendlela. Abantu bakhuluma kabi ngoNkulunkulu nangoMose. Bathi nisikhuphuleleni eGibhithe ukuba sifele ehlane na. Ngokuba kukho sinkwa akukho manzi. Umphefumulo wethu uyanengwa ilesinkwa esilulana. uJehova wathuma izinyoka ezinesilungu phakathi kwabantu. Zabaluma abantu abaningi bakwa-Israyeli bafa. Abantu bafika kuMose bathi, sonile ngokuba sikhulume kabi ngoJehova nangawe. Khuleka kuJehova ukuba asuse izinyoka kithi. uMose wabakhulekela abantu. uJehova wathi kuMose, zenzele inyoka enesilungu uyibeke ensikeni, kuyakuthi lo nalo olunywayo lapho eyibheka uyakusinda. uMose wenza inyoka yethusi wayibeka ensikeni. Kwathi lapho inyoka imlumile umuntu, uma ebeyibheka inyoka yethusi wasinda. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu oyingcwele, yilo lelizwi lakho eliphefumulelwe nguwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele lambula ukukhanya. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wambule ngalo ukukhanya uNkulunkulu wethu oyingcwele, usize izimpilo zethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngokukhulu ukuthobeka ngiyabingelela uBishop. Ubaba Makhathini ngiyabingelela uMbishopikazi. Mama Makhathini ngiyabingelela abefundisi, ngiyabingelela kunina bonke ikomiti ngokwesihlalo zenu, ngiyabingelela omama, abantu abasha, obaba, iworship team, shayo wokukhulu Sunday school egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngumaka siphelele, ngumntwana kaNkulunkulu owenzela umusa, bandwele ngihamba endleleni nginokuthula enhlizweni yami noma zifika izimo, kodwa ngoba uNkulunkulu wangikhetha ngaba umntwana wakhe. Haleluya, amen. Nginokuthula. Sizofunda bangcwelelana inyoka yethusi. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wathumela uMose ukuba khipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ngoba basebeyizigqila iminyaka. Haleluya. Endleleni bahamba, endleleni ngenxa yobude bendlela baqala bakhathala, baqala ukukhuluma izinto ezithile ngoNkulunkulu ezingezinhle ngaye. Haleluya. Abekhononda ngakho konke. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wayenabo nakhona kuleso sikhathi. Haleluya. uJehova uma ngabe bekhononda behamba ubayisa ezweni lesethembiso lapho bezophila inguna phakathi. Haleluya. Ngike ngasho izolo ngathi bazalwane, indlela yokukholwa yinde, idinga ukuthi ubekezele. Haleluya. Haleluya. Bahamba endleleni ngenxa yobude bendlela. Ababhekanga ukuthi uNkulunkulu unabo, babheka ubude bendlela. Haleluya. Haleluya. Babewela amanzi, befuna amanzi kuMose. uNkulunkulu akhipha instruction kuMose. Mose yenza kanjena, aphuma amanzi bephuze. Haleluya. Kodwa babenganeliswa ukuthi uNkulunkulu kanye nabo. Haleluya. Babekhubeka bekhononda. Haleluya. Ngoba endleleni bangcwele, uma ngabe sihamba sesikholwa sisindisiwe, siyakhononda ngoNkulunkulu masingaboni izinto ezenzakalayo. Haleluya. Asilibeni ibandla elizokholela ukuthi siya ezulwini ngelinye ilanga, siya ezweni lesethembiso. Haleluya. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu ke sebekhonondile kuMose, besho khona ukuthi usikhiphe eGibhithe ngoba ufuna sifele endleleni, wathumela izinyoka. Izinyoka yizo zona lezi esinazo. Haleluya. Uma sihamba endleleni thina sibhekwe yifu lofakazi, abantu ababhekile abenza ngayo yonke indlela ukuthi sinquma sithathile suka kusona ulandele bona. Haleluya. uNkulunkulu uthumela izinyoka kubantu ziyabaluma. Haleluya. Bayaphinda futhi bayazibona
ubuthakathaka babo endleleni ukuthi sibe buthakathaka la. Bengafanele noNkulunkulu simthuphe. Babuyela kuMose bayosithoba. Bazothi Mose, siyazi ukuthi senzile icala, simthukile uNkulunkulu, haleluya. Sikhonondile ngebude bendlela, haleluya. Uyaphinda uJehova. Hey, ngoba lo Nkulunkulu uyakwazi ukubekezela. Ubekezelela yonke into esiyenzayo kuyena. Uphinda uthi Mose, bakheleke manje inyoka yethusi. Haleluya. Uthi uJesu ngala kuIsaya uthi mina uJehova eqaleni mina ngangingumsebenzi wezandla zakhe. Uthi ngangiyingcwethi yomsebenzi wezandla zakhe. Uthi ngangivele ngikhona wasemaphakadeni. Usho uJesu. Uthi mina ngangiyingcwethi yomsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Nansi inyoka yethusi. Okukhombisa ukuthi uJesu wasemaphakadeni wayekhona. Haleluya. Haleluya. Athi umhlabeleli inyoka yethusi uma yaphakanyiswa inyoka. UnoJesu kumele aphakanyiswe. Wayevele ekhona. Haleluya. Uthi bakhele inyoka yethusi. Uthi olunywe inyoka, umebheka inyoka yethusi uzosinda. Haleluya. Haleluya. Njengamanje bazalwane, uma ngabe umuntu efika enkonzweni ekhathazekile eneyinkinga, umemukela uJesu njengenkosi nomsindisi, uyaphila. Uthola ukuphila okuphakathi. Haleluya. Haleluya. Simi kanjena nje, simi ngenxa yokuthi savuma ukuthi athi uma ngabe ekhetha savuma ukuthi sizomamukela njengenkosi nomsindisi, ukuze makufika ikhathi enzima ezafikela abantu bakwa-Israyeli. Abantwana bakwa-Israyeli ziyafika ikhathi enzima ekholweni. Sengisho ikholwa mina elikholwa ngampela. Ziyafika ikhathi ezinzima. Ufika zona lezi bamanyala ukuthi umsebenzi uthi uphelile, ukungazi ukuthi uzophuma ushone ngaphi. Haleluya. Ziyafika lezo khathi. Kodwa uma uyikholwa, akukho okunye okumele ukwenze. Bheka inyoka yethusi enguJesu Kristu. Impendulo isenyokeni yethusi. Haleluya. Haleluya. Ngoba abanye bayadideka ukuthi le nyoka yethusi isho ukuthini? uJesu Kristu owayekhona emaphakadeni. Haleluya. Haleluya. Nansi inyoka yethusi bantu abasha. Nansi inyoka yethusi. Usuhambile endleleni walimala, kwenzeka yonke into, bayakuthuka abangani bakho, babuza ukuthi uphilo Jesu omkhonzayo ngoba usebenzi, awushadi, akwenzeki lutho. Nansi inyoka yethusi. Bhekisa amehlo akho phezulu. Athi ngiyakuphakamisela amehlo ezindabeni. Usizo lwami liyakuvela esizini. Haleluya. Asikutholi kwenye indawo usizo. Nansi inyoka yethusi. Ilinde wena. Bhekisa amehlo akho bese ubona ukuthi uNkulunkulu akazophendula yini. Haleluya. Ngathi usiphelele umntanami akawutholi umsebenzi. Utholile umsebenzi usiphelele. Wathola umsebenzi ofana nomsebenzi wakudala. Haleluya. Angizange mina ngize ngiye kubantu kuyothi njengamanje udaba lwami ngilubike enkonzweni maqeda uNkulunkulu wenza umsebenzi. Haleluya. Udaba lwami ngingasebenzi ngilibike Jehova maqede wenza umsebenzi. Haleluya. Wabantu abasha, nansi inyoka yethusi. Nansi inyoka yethusi. Mama, endlini yakho izinto zi-upside down. Nansi inyoka yethusi. Bhekani yona ebese niyasindiswa. Haleluya. Asinale elinye idwala esingaqasha kulo uJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Haleluya. Asinaye omunye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova Sebawothi. Nansi inyoka yethusi. Noma uhamba kuphi la uhamba khona. Nansi inyoka yethusi. Haleluya. Haleluya. Nizizwi bhekani kulo idwala laqhezulwa. Haleluya. Ubani lelo dwala na? Ubani lelo dwala? uJesu Kristu waseNazaretha. Inga zakho zasekhaya zizoxazululeka uma uzothatha amehlo akho uwabhekise esiphambanweni. Elithi iBhayibheli yayingeyinhle ukuba ingabukeka, yayishayiniwe, yawuhlane wayo wawuliniwe.
Haleluya, haleluya. Kodwa yathanda ububi bethu, yakutshala